Anginibingelele. Sisaqhubeka namavidiyo ethu sikhuluma nge-criminal law. Kule video-ke sisakuyo i-topic yethu ye-unlawful conduct. Sike sakhuluma nge-unlawful conduct ingesimo se-unlawful act. Sakhuluma nge-unlawful omission. Saphinde sakhuluma nge-causation of an unlawful consequence. Angayenzi-ke ividiyo ekhuluma nge-unlawful state of affairs, kodwa ngicabanga ukuthi uyothi ubona le video le ngiyobe sengiyenzile nawo ngayifaka, ngiya-uploada mhlawumbe sengiwafaka konke. So-ke sesikubukile-ke i-conduct ngey'ndlela zayo ngokuhlukahluka kwayo, kodwa khona igama besingazi silinake elukuthi unlawful. Kusho ukuthi namhlanje sogxila ekuthenini lichaza ukuthini leli gama elithi unlawful. Igama-ke lithi unlawful lisho izinto ey'mbili esimeni sethu sanamhlanje. Kusho ukuthi incazelo yayo yokuqala ukuthi isenzo sakho uma siphambene nomthetho othile obhalwe phansi, noma umthetho wakwi-common law, leso senzo sakho-ke si-unlawful, kusho ukuthi asikho emthethweni. Kodwa-ke lokho kuyahluka, njengokuthi nje ukubulala, i-murder ichazwa ngokuthi i-intentional killing of another person, noma ungekho ku-unlawful kwincazelo ya-murder, kodwa-ke uyawufaka nawo unlawful phakathi lapho, ngoba phela kahle hle icala le-murder icala nje eli-prima facie unlawful. Okusho ukuthi into othi uma uyibuka nje, uma uzokuthiwa umuntu ubulela umuntu, into othi uma uyibuka uyibone iyicala ungakatsheli ukuthi kwenzakaleni. Uma usutshela ukuthi kwenzakaleni, usungaze-ke ufike esinqumeni sokuthi akukho unlawful. Yabo nje, angithi isenzo sakho sizohambisana, sizo-comply-a nencazelo yecala le-murder, mhlampe nje iyona esizokwenza ngayo example kakhulu, njengokuthi intentional, umuntu umbulale ngenhloso. Killing, nangempela umuntu ufile. Uma kuwukuthi umuntu akafanga, akusiyona i-murder leyo, i-attempted murder. Asithi umuntu ufile futhi umbulale ngenhloso of another person, bekomunye umuntu, bengasisona isilwane. Isilwane-ke akusiyona i-murder uma kuwukuthi ubulala isilwane noma ubulala enye into nje, kuba i-murder uma ubulala umuntu. So uma uzwa ngekwincazelo yethu yecala, kokuthathu lezi zinto lezi i-state sesikwazile ukuyiprove. Kodwa awucabange esimeni-ke la khona iphoyisa libulale isigebengu ngenxa yokuthi iphoyisa belizama ukubopha isigebengu savele sakhipha isibhamu, sadubula iphoyisa. Iphoyisa-ke lakhipha isibhamu nalo ladubula isigebengu, noma amaphoyisa, ngoba kuhlezi kwenzeka nje uzwe kuthiwa amaphoyisa asebulala iy'gebengu, abethi ayibopha iy'gebengu zadubula kuqala. Isona story-ke leso esijwayelekile. Esimeni esikanjalo iphoyisa libulale ngenhloso, ngoba phela nkathi lidubula belibona ukuthi libhekisephi. Alidubulanga emoyeni, alidubulanga onyaweni, livele layiqondisa nje mhlawumbe ekhanda noma emzimbeni la okunendawo khona ezibucayi. Kusho ukuthi vele libulale ngenhloso. Kwase isigebengu safa sangasinda, usho ukuthi no-killing ukhona khona lapho, bese kuba khona another person. Another person yiso-ke isigebengu, ngoba singomunye umuntu naso. Esimeni esikanjalo-ke uma usuchazela ukuthi bekwenzakalani, usuyabona ukuthi no, lesi senzo sephoyisa sisemthethweni. Ukusho ukuthi ngamanye amazwi unlawful ufike uchaza ukuthi into oyenzile ihambisana nencazelo ethile yecala, kodwa futhi iphinde ihambisane nama-legal convictions omphakathi. Okusho ukuthi ngamanye amazwi izinto umphakathi oyibuka, lezi zinto kwalo siyibiza ngokuthi ama-bonimos. Okusho ukuthi izinto esiyibuka njengokuthi into elindeleke ukuthi ibe semthethweni, noma into esiyibuka njengokuthi into elungile noma into e-justifiable. Ukusho ukuthi incazelo yokuqala ya-unlawfulness ukuthi wenze into ehambisana nencazelo ethile yecala elithile. Incazelo yesibili-ke ya-unlawfulness ukuthi ungabi naso isizathu
esamukelwa inkantolo sokuthi wenze leyo nto. Esimeni esikanjalo iphoyisa linaso isizathu esisemthethweni okuwukuthi beliyivikela noma bekukhona abantu abathile belibavikela. Namhlanje-ke kule video-ke sokhuluma ngakho-ke i-unlawfulness sokhuluma ngayo, kodwa sikhuluma ngayo ngama-defenses okusho ukuthi izinto ongazisho ukuze uyivikele ekuthenini ungaboshwa, kodwa uma kuwukuthi lezo zinto ngempela ziyiqiniso. Okokuqala-ke nje okujwayelekile iyona i-private defense of persons, noma ngithi nje i-private defense society sesikuxuba kanye ne-private defense ye-property yakho. So-ke esimeni esikanjena kwi-private defense usuke uyivikela wena noma uvikela omunye umuntu. Kwalona-ke asikubizi ngokuthi i-self defense uma nje sekukonke sikubiza ngokuthi private defense. Isizathu sokuthi sikubize nge-private defense ukuthi usuke usebenzise i-personal capacity yakho, kusho ukuthi usuke usebenzise izinga lakho lokuba umuntu, awuthembelanga emaphoyiseni noma ku-public authorities, okusho ukuthi lento i-private, njengokuthi nje i-private law sisuke sikhuluma ngemthetho uma ngokuthi kubhekene umuntu nomuntu, mhlawumbe kubhekene omakhelwane, yabo, akusiyona into engenelelwa i-state. So-ke i-private defense ingakho siyibiza kanjalo sithi private defense, ngoba usuke uyithathele wena umthetho ezandleni zakho wangawuyekela kuma-public authorities. Uma-ke uyithathele umthetho ezandleni zakho wangawuyekela emaphoyiseni noma ungayiyekela kuma-public authorities, okusho ukuthi kuba khona ama-requirements akumele bekhona, okusho ukuthi kumele uyivikele entweni ethile. Kusho ukuthi usebenzisa udlame noma usebenzise amandla ngenxa yokuthi ubuyivikele entweni ethile. Awukwazi ukwasebenzisa amandla ingekho umuntu ebekuhlasela, yabo, futhi awukwazi ukusebenzisa amandla uma kuwukuthi lo muntu obekuhlasela ubekuhlasela ngokusemthethweni, njengokuthi awukwazi ukuthi ubuyivikela kube uboshwa amaphoyisa. Uma ukuthi amaphoyisa lokho kukubopha kwakho kusemthethweni, awukwazi ukuyivikela-ke wena emaphoyiseni ngokuthi mhlawumbe ukhiphe isibhamu udubule. So-ke kusebenza kanjalo-ke la kwi-private defense. Kuba nama-requirements-ke abakhona. I-requirement nje yokuqala ukuthi i-attack, umuntu okuhlaselayo kumele kube ukuthi akakaqali ukukuhlasela, kodwa uzokuhlasela nje, mhlampe uza kuwe uphethe nje isikhali, useseduze, yabona uza kusephethe isikhali seseduze, ungayivikela esimeni esikanjalo ize engakaqali ukukuhlasela, kodwa usubona ukuthi sekuseduze. Awukwazi ukuyivikela uma ukuthi usekuhlaselile waqeda useyahamba. Uma esehambile suke i-vengeance leyo, kusho ukuthi usuke sekukuyiphindiselela nje lokho. Uma ukuthi useqedile ukwenza lento le abekwenza yona, wena-ke wayivikela eseqedile. Noma uma ekusongelile wathi uzokuhlasela ngelinye ilanga, mhlampe kusuke kuchaza lapho into ekude, uthi mhlampe ngelinye ilanga ngikuhlasela, yabo, awukwazi ukuyivikela wena ngaleso sikhathi. Into mhlawumbe ongayenza lapho ukuthi uxhumane namaphoyisa-ke watshele ngokuthi mhlawumbe ukhona umuntu okusongelile kanjalo kanjalo. Akwazi, kusho ukuthi kumele uyivikele ngento, uyivikele kwi-attack eyenzeka njengamanje noma kwi-attack esizoqala ukwenzeka. Kusho ukuthi lo muntu ngabe ukuthi mhlawumbe uphethe ibhodlela nje, uza kuwe uzokushaya ngale ibhodlela, sungakwazi ukuyivikela ngaleso sikhathi. Kusho ukuthi kumele kube yinto eyenzeka ngaleso sikhathi. Okwesibili ukuthi kumele uma uyivikela uvikele i-legally protected interest, okusho ukuthi sibala lapho umphefumulo wakho, mhlawumbe uvikela umzimba wakho noma uvikela impahla noma uvikela omunye umuntu. Akuphoqi ukuthi kuze kube wena kuphela, kodwa awukwazi ukuvikela umphakathi wonke uthi nje wena ubuvikela nje wonke umphakathi. Kumele ukuthi kube umuntu othile, noma mhlawumbe ngabe abantu abathile, mhlawumbe ababili abathathu kanjalo, kube ukuthi wena ubuvikela bona, kodwa hayi ukuthi ubuvikela umphakathi wonke.
kusho ukuthi kumele uvikele i-legally protected interest. Kusho ukuthini lokho? Kusho ukuthi angikwazi mina ukuvikela into vele engekho emthethweni. Uma uzongiphuca ama-drugs ami engekho emthethweni, angikwazi ukusebenzisa i-private defense ngithi bengivikela impahla yami uma kuwukuthi bengekho emthethweni. So kodwa-ke akuzukugcina lapho, noma ngabe kuthiwa uvikela into esemthethweni, kodwa kuzosebenza phela nengqondo ukuthi leyo nto uyivikele indlelani. Njengokuthi nje ngikwenzele example ngenye i-case, khona ngizothi nje omunye ubhuti eyolanda ingane yakhe ukuthi imvakashele for i-weekend. Uma efika-ke umawayo usenqaba nayo ingane, useyamvimba lo bhuti ukuthi athathe ingane. Lo bhuti mese vele enza njani? Eyamshaya-ke lo umawayo ingane, wayishaya, wathatha ingane waya nayo kubo. Uthe eseboshwa-ke, eboshwela ukushaya, usethi ubeyivikela. Usho ukuthi ubeyivikela uma kubuza ukuthi iyiphi i-legal interest obuyivikela, ukuthi ubeyivikela ingane yakhe. Yabona ukuthi esimeni esikanjalo i-legal interest, yes, but akudingi ukuthi uyivikele ngodlame, yabo. So waboshwa-ke nakanjalo ngokuthi wayivikela into ngodlame engadingi edlame. So zayingaba khona ezinye indlela zokuthi avikele leyo interest yakhe, futhi vele wayengahlasela. So kusebenza kanjalo-ke. Okunye kumele kube ukuthi i-attack, ukusho ukuthi indlela oyivikela ngayo kumele ilingane noma ibe ngaphezudlana kancane kune-attack ohlaselwa ngayo. Wenzele i-example nje, nangumuntu ungihlasela nganalo ipayipi, uzongishaya ngalo ipayipi. Angikwazi-ke mina ukukhipha isibhamu ngimdubule lowo muntu, ngoba phela ipayipi alibulali. Uzodala lowo monakalo loyo eliwudalayo mhlawumbe emzimbeni, ukuthi ngibe nemvimbo, kube khona lezo iy'nhlungu ey'khona, kodwa ngeke angibulale ngepayipi. So esimeni esikanjalo ngeke ngikwazi ukukhipha isikhali esibulalayo ngiyivikele ngaso uma kuwukuthi wena ungihlasela ngenhloso yokuthi awuhlosile khona ukungibulala, futhi ngiyabona ukuthi lesi sikhali osiphethe ngeke singibulale. So-ke ukusho ukuthi indlela engihlaselwa ngayo noma isikhali engihlaselwa ngaso nesikhali engiphendula ngaso kumele kube khona ibhalansi ekhona. Angikwazi ukuthi umuntu engihlasele ngempama mina ngikhiphe isibhamu ngimdubule. Kusho ukuthi lapho akulingani, akuhambisani leyo nomthetho wayi-private defense. Futhi enye i-requirement ukuthi ukuyidefenda kwami akumele kube excessive force. Kusho ukuthi sikhuluma ngakho lokho ukuthi uvele ungishaya ngempama, mina ngikhiphe isibhamu. Esimeni esikanjalo-ke asithi nje usandile uhlasela unhlahla, usandile ushaya unhlahla ngempama, unhlahla evele ekhipha umese, usezama ukuyiphindiselela kusandile. Usandile-ke unhlahla-ke esimeni esikanjalo usenecala, ngoba indlela ayivikela ngayo uyivikela ngendlela engaphezulu kakhulu kunale ndlela ahlaselwa ngayo, yabo. Ukusho ukuthi ngamanye amazwi-ke usandile yena usengaba nelungelo lokuthi ekhiphe isibhamu noma kuwuyena oqalile ukushaya noma ukuyena oqala udlame. Usezoba nelungelo lapho esimeni esikanjalo ukuthi akhiphe isibhamu, adubule unhlahla lo obeyivikela, amdubule, ngoba nakho phela usefuna ukumhlasela ngomese njengamanje. Kusho ukuthi sekuyashintsha, usengafika enkantolo usandile esebenzise i-private defense. Ukusho ukuthi bengiyivikela noma kuwuyena phela oqale lolo thuthuva lolo. Ngisho ukuthi ngamanye amazwi ngafika ngimshaya umuntu ngempama, yena ekhipha umese, mina ngikuvumelekile ukuthi-ke ngikhiphe isibhamu ngimdubule ukuze ngiyivikele, ngoba phela inhloso yami mhlawumbe bekuwukumshaya ukuthi yabo nje, mhlawumbe bengilindele ukuthi solo ngizomshaya ngempama silwe, kodwa yena-ke usekhipha isibhamu. So i-force kumele ilingane. Kwenzela i-example futhi ngenye i-case, khona enye indoda, sothi le ndoda nje yakwaNtuli yaxabana nomkhwekazi wayo. Umkhwekazi wayo wase egadla kule ndoda, wayishaya. Le ndoda-ke yakwaNtuli yona yaphindisela kakhulu ngale ndlela yokuthi umkhwekazi wafocokolelwa ilokhuzana, ithambo leli lasekhanda. Kusho ukuthi washona, yes,
futhi wafocolela ithambo lasekhanda walimala nemhlathi, kwaqaqeka nemhlathi. Kusho ukuthi wavele waphendula ngendlela engaphezulu ngale ndlela yokuthi useyabulala yena njengamanje, kodwa yena wayeshawe kancane futhi eshawe umuntu o-weak, umuntu ongeke mhlawumpe akwazi ukuthi ambulale ngezandla. Yabona-ke ukuthi isebenza kanjalo. So kungenzeka mhlawumpe ukuthi esimeni ungayivikela mhlawumpe nge-lethal force esimeni somuntu ongakubulala ngezandla, mhlawumpe nje isigoro esikhulu esikinyana, sithi mesisikinyile awuphunyuki nangephuza, mhlawumpe-ke lapho ungakwazi ukuyivikela ngesimo esikanjalo. Kodwa futhi enye i-requirement ekhona ukuthi kumele ingabibikho enye indlela yokuyivikela ngaphandle kokusebenzisa udlame. Kusho ukuthi inkantolo ilindele ukuthi uma kuwukuthi uyalithola ithuba lokubaleka, baleka phela. Uma kuwukuthi uyalithola ithuba lokuthi isimo sixazulule ngenye indlela, sixazulule ngaleyo ndlela, ungavele nje usebenzise udlame. Kodwa-ke inkantolo ayikulindele ukuthi mhlawumpe ubaleke ukini, ngoba phela iyona ndawo yokugcina leyo osuke uphephile kuyona. Ngeke ekulindele ukuthi ubaleke mawukini, futhi ngeke ekulindele ukuthi iphoyisa libaleka. Sithi nje mhlawumpe iphoyisa lizama ukubopha isigebengu sivele sikhiphe ummese. Akulindelekile ukuthi iphoyisa libaleke lapho, ngoba phela lenza umsebenzi walo. Kusho ukuthi ilona nomuntu okubo kulindeleke ukuthi bengabaleki, yabo. Uma kuwuthi ubalekile kulungile, kodwa uma ungabalekanga futhi ngeke ubekwe icala ngokuthi ubaleke ukini noma ubaleke uyiphoyisa. So-ke kuphinde kufike ekuthenini inkantolo ayilindele ukuthi uzobaleka ngaso sonke isikhathi. Mhlawumpe umuntu mase seduze kakhulu, inkantolo ayikulindelekile ukuthi uzobaleka. Ukusho ukuthi ilindele ukuthi uzobaleka noma uzoyilungisa ngenye indlela uma ukuthi ngempela ikhona indlela yokuyilungisa. Uma ukuthi ayisekho indlela ukuthi ubaleke, inkantolo ayilindele ukuthi ubaleke wena kuleso simo. Futhi kwesinye isikhathi kwamanye amazwe, noma ngithi kulesi sikhathi esidlule, kule minyaka edlule, ubukwazi ukuthi uyivikele ngodlame kumuntu mhlawumpe owehlisa isithunzi sakho mhlawumpe ngaleso sikhathi. Ungaya ngokuthi isithunzi sakho sehlise kangakanani, mhlawumpe ngayiphi indlela, yabo. Kodwa-ke nje esikhathini samanje esiphila kuso, mancane amathuba ukuthi inkantolo ikuvumele ukuthi umuntu mhlawumpe ekuhlambalaze phambi kwabantu, wena mese uvikela isithunzi sakho ngokuthi umshaye. Okunye-ke okubalulekile ukuthi inkantolo ayilindele ukuthi uthathe iy'nqumo ey'hlakaniphile njengomuntu oselithola ithuba lokucabanga, yabo. Uma izinto zenzeka ngokushesha, inkantolo ayilindele ukuthi wena ube nesikhathi sokuthi ucabangisise kahle. So izothanda ukusixegisa isandla kancane lapho uma kuwuthi izinto bezenzeka ngokushesha. Mhlawumpe yabo awucabanganga ukubaleka ngenxa yokuthi bekushesha, izinto bey'shesha, kanti mhlawumpe belikhona ithuba lokuthi ubaleke. Mhlawumpe ubusemotini yakho, mhlawumpe futhi imoto ibiduma, nangumuntu esegijima eze ewindini lakho nesibhamu, yabo. Mhlawumpe wena ungacabanga ukuthi uvele ushaye imoto uhambe, uvele ucabanga ukuthi udonse isibhamu sakho esiseduze nawe umdubule. Inkantolo ayilindele-ke lapho ukuthi uzokwazi ukucabanga ngokushesha njengomuntu olitholayo ithuba lokucabanga uma kuwukuthi isimo sakho senzeke ngokushesha. So okunye-ke okubalulekile ukuthi i-attack noma ukuyiphinselela kumele kuqondane nalo muntu okuhlaselayo. Akwazi-ke wena ukudubula umuntu oseceleni kodwa ubuhlaselwa omunye umuntu. Mhlawumbe selingenzeka-ke iphutha nje inhlamvu idlulele kuyena, kodwa kulindeleke ukuthi uma ukuthi mhlawumbe khona umuntu okuhlaselayo, wena uphinisele kuloyo muntu noma uyivikele kulowo muntu, hhayi ukuthi udlame lakho uliqondise kulo munye umuntu oseceleni. Kodwa mhlawumbe esimeni kwezinye izimo ungakwazi ukuthi uchazele inkantolo ukuthi ukwenziswe yini ukuthi wena uyivikele ngokuhlasela omunye umuntu oseceleni. Mhlawumbe ungasho ukuthi i-defense necessity ukuthi bekumele bekuphoqa kuleso simo ukuthi naye ngimhlasele lo omunye beseceleni, innocent party, noma yiphi mhlawumbe i-defense engasebenza kuleso simo leso. So-ke kusebenza kanjalo. Kulona-ke kwe-property nakhona kusebenza izinto ey'fanayo.
kuzosebenza izinto ey'fana uma kuwukuthi ubu-defense i-profile. Isikhathi esiningi-ke umehluko kwi-profile ukuthi akulindelekile ukuthi usebenzise udlame kakhulu uma udifenda impahla kunokudifenda nje umphefumulo wakho. Kodwa-ke into evamise ukwenzeka ukuthi vele iy'gebengu mey'fika zizothatha lento ezoyithatha zizothatha imoto zisuke y'hlomile, okusho ukuthi lokho kwenza ukuthi inkantolo ingagxili kakhulu ekuthenini usebenzisa udlame, iy'gebengu zingakaze zisebenzise udlame. Ngoba phela uma kuwukuthi ziphethe omese ney'bhamu, lobo mese ngeke ukuthi zibaphathele ukuthi zizogwaza imoto, ney'bhamu ngeke ukuthi zibaphathele ukuthi zizodubula imoto. Ngoba isikhathi esiningi futhi ngokwe-experience yethu nje thina, iy'tori ey'ningi uthola ukuthi bavele babamba umuntu inkunzi base bamdubula evumelane nakho konke abebekwenza, noma bafika endlini bathatha leyo mpahla bayithathayo qede badubula umuntu, noma baphinde bamhlukumeza ngendlela abamhlukumeza ngayo. So-ke esikhathini esikanjalo, esimeni esikanjalo-ke vele inkantolo noma ingalindeli ukuthi wena ubulalele into ephathekayo noma ubulalele impahla yakho, kodwa ngoba vele isikhathi esiningi kusuke iy'gebengu zihlomile, inkantolo ayigxili kakhulu kulokho ekuthenini ubulala umuntu ngenxa yokuthi ubuvikela imoto yakho, ngoba phela naye mehlomile kusho ukuthi isibhamu besiphathele wena vele. So-ke kusebenza kanjalo-ke lapho. Kuwukuthi-ke izinto azenzeki ngeqiniso ngendlela engiyichaza ngayo nje la. Kwesinye isikhathi kungenzeka ukuthi nje uyayihambela mhlampe eplazini elithile, awuzile nokuzohlaselwa, uyayidlulela khona, vele umnikazi weplazi ekudubule, eqede lapho ethatha isibhamu sakhe esingekho emthethweni asifumbathise wena, ethi hhayi ubezongihlasela ngase ngamdubula. So kuyenzeka esikhathini esikanjalo. Nabanye, khona nabanye nje abantu abathi mebekhuluma bethi bona banesibhamu esisemthethweni nesinye esingekho semthethweni, bethi lesi sisemthethweni ukuthi bedubule wena, lesi esingekho emthethweni sokuthi bekunikeze sona, mese bethi ubufike naso bekwesakho. Angithi phela vele uzobe usufile, uzobe ungeke ukwazi ukuthi uyikhulumele. So-ke kusebenza kanjalo. Esimenyweni sokuthi mhlawumbe usebenzise isibhamu esingekho emthethweni sokuyivikela, ey'ndaweni ey'ningi, imithetho eminingi akuzukunakwa lokho. Uzoboshelwa phela ukuthi unesibhamu esingekho emthethweni, mhlawumbe uphinde ubophelwe namanye amacala aleso sibhamu. Mekuwukuthi leso sibhamu sinamanye amacala, mhlawumbe nje uzoboshwa leyo 6 years ukuthi unesibhamu esingekho emthethweni. Lokho-ke sikukhuluma kwenye ividiyo. Kodwa uma uyivikela ey'ndaweni ey'ningi, ungakwazi ukuyivikela ngaleso sibhamu. Ayizukuqala ikhulunywe indaba yokuthi isibhamu ngabe sisemthethweni noma asikho emthethweni, okusho ukuthi uzokwazi ukuyivikela ngaleso sibhamu. Mese-ke ulinqobile leli cala lokubulala, kube ukuthi-ke usuyaqala ukuthetha icala lesibhamu. Esimeningi sokuthi ushaya umuntu, uma ushaya umuntu mhlawumbe wasebenzisa i-excessive force, wasebenzisa amandla amaningi kunalawa ebekudingeka ukuthi uwasebenzise. Uma ushaya umuntu-ke wangafa, isikhathi esiningi awutholakali unecala, ngoba emthethweni wethu nje mina la engikhona alikho icala lokuthi ulimaza umuntu negligently, okusho ukuthi ubebudedengu walimaza umuntu. Uma ulimaza umuntu kumele kube ukuthi umlimaza ngenhloso, okusho ukuthi umbuso-ke noma umshushisi kuzomele yena approve ukuthi ubunenhloso. Njengokuthi nje mhlampe khona omunye umuntu okhuzile wathi hayi bo sekwanele phela manje usuzombulala phela uma usenza njalo, mhlawumbe upheke umuntu, mhlawumbe wena-ke uma uzoqhubeka ngenkani yakho lowo muntu umshaye mese yafa, uzothola lunecala-ke lokumbulala ngokuthi uyivikele kwazi ukwadlulela leso. Yabo nje inkantolo izosithatha isenzo sakho sokuthi ngenkathi umshaya ngequpha ubusayivikela, kodwa ngenkathi usukhipha umese yena engaphethe isikhali, sekudluleleke lapho ekuthenini ubuyivikela, usuzoboshela nje icala nje eliseceleni-ke lapho. So-ke kusebenza kanjalo-ke. Lokho-ke kubukwa ngenye indlela-ke ukuthi inhloso yakho bekuyini. So uma esindile umuntu isikhathi esiningi awuzukuboshelwa lokho, ngaphandle uma ukuthi bakwazile ukuprove ukuthi umlimaze ngenhloso. So-ke kusebenza kanjalo. Futhi-ke lento imele isebenze objective, lokusho ukuthi kumele bebuke nje ukuthi ngokomuntu nje ojwayelekile emhlabeni kulindeleke ukuthi mase uyivikela kwadlulela lokhu, uyakubona wena ukuthi lo muntu ngase umbulale. Ngamanye amazwi
kulindelekile yini ukuthi kufikele engqondweni yakho ukuthi lo muntu engasefe? Ngoba mhlawumbe kwesinye isikhathi kungenzeka umuntu ekushaya ngempama, wena uvele nje umphushe noma umshaye ngequpha, ewe kabuhlungu mhlampe eshaye somewhere ngekhanda, mese ayafaka ngaleyo ndlela. Esimeni esikanjalo-ke vele uyivikele ngendlela elinganayo noma mhlampe ngendlela engaphansi kwale abekuhlasela ngayo, kodwa kwenzeka isimo ebesingalindelekile. So, isebenza kanjalo-ke ey'meni ey'kanjalo. So, ivala-ke ngokuthi nge-requirement yokuthi i-force kumele ibe reasonable. Lapho inkantolo izobuka izinto ey'ningi ey'hlukene. Izobuka nje njengokuthi ubudlelwane bakho phakathi kwakho nalowo muntu. Mhlawumpe uma kuwukuthi umfowenu, akulindelekile ukuthi kumele nilwa nomfowenu noma umuntu wakini noma umngani wakho, mhlampe nilwa nje ngenqindi. Wena akulindelekile ukuthi usukhipha isibhamu-ke wena lapho ulwa nomfowenu. Bazobuka ubudlelwane benu, bebuke nesimo noma nendawo, yabo. Mhlawumbe menilwa emathaveni kungahluka, kodwa nje manilwa nje mhlampe futhi ey'ndaweni zokulwa, mhlampe asithi nilwa nje kwi-boxing, akulindelekile ukuthi kwi-boxing ungalwa nomuntu kwi-boxing, wena usukhipha isibhamu usuthi uyayivikela ulwa nalowo muntu ngoba i-sports, noma ulwa kwikarati noma mhlampe umgangela. Akulindelekile ukuthi emgangeleni ulwa nomuntu mhlampe udede nje, wena usukhipha isibhamu ngaleso sikhathi usuyamdubula mase uthi uyayivikela. So, babuka izinto ey'ningi ey'hlukene. Ngathi nje lapho kusebenza ukuthi inkantolo ikubuke kwayisiphi isimo esi-reasonable. Ngizoyivala lapho-ke le video, noma isithande ukuba yinde kunale ndlela ebengifisa ukuthi ibe yinde ngayo. Kwividiyo elandelayo sobe sikhuluma ngamanye ama-defense o-necessity nezimo ey'kanjalo. Okay, singakadluli kule video, uma asithi nje usesimeni lana khona umuntu uza kuwe nesibhamu sethoyizi, wena uyitshela ukuthi isibhamu sangempela, uyitshela ukuthi uyakuhlasela ngempela, kanti mhlampe futhi ubekudlalisa, utshela ukuthi ukuhlasela ngesibhamu sangempela, ifike nje sekukhombe ngaso leso sibhamu sethoyizi. Wena uvele ukhiphe sangempela, umdubule. Esimeni sikanjalo ukuyibuza ukuthi kwenzakalani-ke esimeni sanjalo. Lesi simo lesi sokuthi ubulindele ukuthi i-attack ngempela, kanti akusiyona i-attack ngempela. Esimeni sikanjalo-ke ulindele ukuthi kwenzakalani. Esimeni esikanjalo-ke la khona ulindele ukuthi i-attack i-real, kanti ayikho real, njengokuthi umuntu ubekusabisa ngesibhamu sethoyizi, wena wakhipha isibhamu sangempela. Esimeni sikanjalo-ke, uma sikhuluma nje nge-conduct, leyo conduct yakho izoba unlawful, ngoba kwi-conduct asibuki ukuthi ucabangani, sibuka nje ukuthi abanye abantu, ngisho kuthiwa kukhona izimo wena obungazazi ngaleso sikhathi, kubuka nje zonke izimo ebezenzeka ngaleso sikhathi nezimo wena obungazazi ngaleso sikhathi. Mhlawumbe angithi usuthola manje ukuthi lesi sibhamu bekweyisethoyizi, inkantolo izobuka wena ithathe ngokuthi ngeke iyibeke esimeni sakho, izoyibeka esimeni somuntu owaziyo ukuthi isibhamu esethoyizi. Kodwa akusho ukuthi uzoboshwa. I-defense yakho ungayifaka kwi-intention, angithi phela i-murder, i-intentional killing of another person. Usho ukuthi wena lapho uzothi ubungenayo inhloso, kusho ukuthi uzoyivikela lapho kwi-fault. Sokhuluma-ke nge-fault kuma-video alandelayo, sho ukuthi i-defense yakho izohamba iyosebenza kwi-fault, ayizukusebenza la. I-conduct yakho inkantolo izothatha ngokuthi ibe unlawful, idlulele phambili kwenye element. Mhlawumbe i-defense yakho isingasebenza kwi-criminal capacity noma kwi-fault, so izosebenza kanjalo-ke esimeni esikanjalo. Kodwa futhi nakhona kusengenzeka ukuthi uboshwe, ungaboshelwa kwi-murder, manje uboshelwe i-culpable homicide. Kodwa futhi mhlawumbe umuntu mesindile ngeke uboshelwe very murder noma i-attempted murder, mhlawumbe futhi usengaboshelwa i-assault mawukuthi mhlampe bayakwazi ukuthi beyiprove leyo nto. Kodwa-ke ukulimaza umuntu, ngoba bese sishilo ukuthi emthethweni wethu akukho ukulimaza umuntu ngokungenhloso, alikho icala elinjalo ukuthi ulimaza umuntu ngokungenhloso. Asivale lapho-ke, soqhubeka kwenye ivideo.